Abafowethu. Yabona ke le enamandla kakhulu iqaba lapha kuJoma ethi mathi yena kaKadosh. Hambisana naye ngempela kuNathaniel Basie. Bathona na yes Kadosh which is holy. Khola la 34.7 the first choice yomphakathi. Okay, ngikhuluma ke indaba ukuthi ke sokhuluma indaba ethanda ukujula kakhulu ke namhlanje. Indaba zama family issues ngoba nje sikhuluma nje isikhathi siningi uma besikhuluma ngama families isikakhulukazi nama couples lawa are married end up experience ama challenges amaningi ngenxa ukuthi ezinye zezinto akhulunywanga ngazo azibekwanga etafuleni kwakhulunywa ngazo. Namhlanje mfuna sikhuluma indaba ukuthi ke kunama responsibilities ekumele siwathathe serious as abantu abasuke beku relationship and futhi especially abantu abasuke beshadile yabo. So number 1 kunento ebizwa ukuthi emotional responsibility. So when you speak about emotional responsibility sikhuluma indaba ukuthi uma ngabe ne couple ishadile you need to support each other and kumele ukuthi ube i source of comfort nane encouragement yalo muntu lo osuke ushade naye. So ngamanye amazwi akumele umuntu oshade naye aduduze omunye umuntu wangaphandle ukhona wena ushade naye kumele aduduze wena because wena oyi source of comfort kanye ne encouragement yalo muntu. Number 2, you need to communicate openly. You need to share my feelings. You need to share my worries. You need to dream, share my dreams honestly as well. You understand? So, kamanyama share my feelings, and the people share my worries, and the people share my dreams. But no one share honestly. And it never let people put in love. Emotional responsibilities, like with family as a couple, like with relationship as a couple. You need to respect and trust each other. You need to respect and trust each other. So the opposite says that wa respect my opinions partner wako and put ube na do my time but put partner wako ibale kakhulu yon. And then secondly, angibale ngizokala my emotional responsibilities. Then okwesibili kube ama financial responsibilities. Ama financial responsibilities iwona aba challenge kakhulu. Isikhathi so lana ke into ebaleka kakhulu ukuthi ke i-budget nina as a couple kufanele niyenze ndawonye. So you need to plan lokuzana i-income yenu, niphinde plan ama expenses, ama savings nizosave kanjani as a couple. So lokho kubaleka ukuthi ni-plan and then futhi ke kunemithwalo ebakhona esikakhulukazi bambe ishadile imithwalo efana nani nama financial burdens. So nani those zinto kufanele ni-share yabo, into efana nama-bills kufanele niwashele ndawonye, indlela enihenglisha ngayo ikweleti nanekweleti kufanele nihenglishe ndawonye, nanokuthi futhi iplanwa kanjani i-future, ama-future investments yabo. So leyo into efana nisibheke zibaluleke kakhulu ukuthi kunina as a couple, as a married couple ukuze nikwazi ukuhlala isikhathi eside kakhulu isikakhulukazi ningaphazamisani entweni efana nama-finances. And okunye futhi okubaluleke kakhulu ukuthi ke you need to be transparent to each other. So be honest about our spendings are the way you spend ngakhona imali. Omunye ke la ku relationship into efuna nikaphela ukuthi ke omunye mhlambe uba ispender omunye abe yisaver yabo. Like afana relationship kukhona okwazi ukuspenda ospenda kakhulu kube khona futhi okwazi ukusave yabo. So lezo zinto efuna nibe transparent to each other. Yazana ukuthi lo uyispender lo uyisaver and uzosida kakhulu. So ngamanye manje be honest about ukuspenda kwakho ukuthi wena spenda kanjani, be honest about that. So lokho kubaleka kakhulu ikweleti zakho obhekene nazo nakhona futhi ke iba honest ngazo. Ama financial goals akho ukuthi what are ama financial goals akho. So iba honest ku partner wakho ukuze akwazi ukuthi funeka adile nawe kanjani futhi ahandle ngayo indlela. Then number 3 into ebaleka kakhulu for number 3 ile ukuthi excuse me ile ukuthi imisebenzi yasekhaya kufanele nikwazi futhi ukuthi noma nihlukanise ngendlela ezoba fair, angabi khona end up esegqilazeka kakhulu. Omunye uthole mhlambe usebhizi kakhulu nomunye, omunye agqilazeka sebenza kakhulu, omunye ubhizi ufunda i-12 and all the stuff.
So number 1 endlini futhi nihlukanisela ukuthi ni cleaner kanjani. The way you clean la endlini ngabe kunama turns ukuthi la wena mhlawumbe igame lami lokuclean or something. Number 2 indlela ekuphekwa ngayo nizopheka kanjani. Ngabe kuzopheka umunye noma kupheka umunye manje noma isebenza kanjani. I-laundry washing so yendisha kanjani. Izobisa ndaba we-washing lokubaleka kakhulu ukuthi mhlawumbe sowasha kanjani and all the stuff. Ngabe kuzowasha mina noma kwasha wena noma sobisa kanjani. And then into efana nokudani ne-shopping. I-shopping izokwenziwa kanjani. Ngoba ekugcineni i-shopping futhi igcine yenziwe. So izokwenziwa kanjani ngi-shopping leyo nto futhi into futhi sisibheke lezo as lokhuzana as a couple before singeke lokhuzana or rather la just phakathi emshadweni and all the stuff ukuthi kubhaliswa kanjani. So into futhi sisibheke lezo baleka kakhulu. Abanye ilokhuzana ke ama-task bawa-splitter abanye baya-rotate. So inina ke ngibona as a couple ukuthi izokwenza njani. Ngabe nizo-splitter noma nizo-rotateisa yini nizo-rotate or rather uzosebenza kanjani. Ukumaintaina the home, ukumaintaina ikhaya hlala kulona. So limaintaina kanjani ikhaya hlala kulona? Ama-repairs, uku-organize, to manage amalokhuzana, ama-household needs and all the stuff. So izinto futhi lezo efuna sisibheke ukuthi sizibisa kanjani as a couple ukuze singa-end up sizophilisisana. Mhlambe sibhekene number 4 ama-family responsibilities. Ama-family responsibilities ethu siwamisa kanjani. For example ukunakekela kwezingane uma bezikhona ingane so sinakekela kanjani ingane because ekugcineni futhi sizinakekela izingane unga-end up sekumthwalo kamama unakekela izingane noma sekumthwalo kababa ukunakekela izingane. So sokwenza kanjani ukuze ke singabi nayinkinga yokunakekela kwezingane ukusharisha kwamalokhuzana ama-parenting duties ukufidwa kwengane ngoba ezinye mhlawumbe ukuthi ziyafunzwa and all the stuff ezinye mhlawumbe azisafunzwa nanendlela nje izodliwa ngaso zikhulile. Education yezingane sekubuka kanjani siyibhalisa kanjani ukuthi iy'ngane funeka zidle zisuthe and then futhi at the same time sezisuthe iy'ngane funeka zihambe zesikoleni kubhaliswa kanjani ukuthi kubhaliswa kanjani elokhuzana as a family. Uma ngabe kunamalokhuzana kune-extended family, i-extended family sizoyithini indaba yayo. Ama-in-laws ukurespecteka kama-in-laws nanokunakekeleka kama-in-laws so kwenza kanjani uma futhi kunama-relatives ahlangane nathi isikakhulukazi futhi kuwana nomshado lo iy'hlobo zethu the extended families kunama-functions ma-families and all the stuff sizoyibhalisisa kanjani leyo nto ku-end up ukuze sikwazi ukuthi mhlawumbe ifamily inga-end up isibona ngazathi mhlawumbe seyisele yodwa isikakhulukazi ngoba phela sama-background isuka kuwona so kwenziwa kanjani konke-ke lokho. So bengile ashele lokho namhlanje ama-responsibilities nginikeze just only 4 wama-responsibilities efuneka uwaqaphele ukuze i-relationship yakho no-partner wakho iqhubeke ivuthe umlilo.